kukhona la siya khona angeke kuhlale kuyi-peaceful march njalo nalabo bathi babagadile nibatshele ukuthi hayi bazohamba nabo ekugcineni kukhona la sobaqonda khona ngqo even nawo amaphoyisa hayi laba nje okuthiwa ama-security aqashiwe la ukuthi ahola ngabo bazohamba nabo thina sibesabi thina igazi nje into esingayisazi hayi ukuhlonipha nje sisahlonipho kwamanje kodwa kuzofika la singasahloniphi khona ngithi mphakathi bambanani kanje njengoba nibambene namhlanje siyazi bafowethu khona la esigcine singafikanga khona kodwa nje ngelinye ilanga mhlawumbe sizogcina sifikile uyayibona njengamanje kahle iy'tolo lezi angeke kuze kuphela i-30 days sizoyithatha ngenkani lezi iy'tolo lezi sifake abantu bakithi angeke sisacela kumuntu ngoba akekho umuntu one-right yokufika la ebeseba nesitolo futhi umuntu uma ungena ezweni kuyabhala ukuthi une-5 days or unelekhuzi akekho umuntu okuthiwa ungena ezweni akwazi ukuthi uzohamba nini loo nto nje amaphoyisa lawa siyazi ukuthi adla imali kodwa nje bafowethu sizoyishintsha lento ye-peaceful march sizoyishintsha siyenze ngendlela yethu athina sinendaba nahulumeni asinendaba namaphoyisa siyazi ukuthi umuntu okhosta lento uHome Affairs yebo namanje ngaya kuye kodwa uHome Affairs ucorrupt bashilo neminister yakhona yathi into efile lento kuthiwa iHome Affairs siyakwazi lokho ngakho-ke mhlawumbe sizobuya la sesizothatha iy'tolo ngenkani sesifaka umuntu wakithi hlalani nilungile nje ukuthi iy'tolo nizothatha ngoba nakhona ukubakhipha abantu eqide futhi kungarani muntu kuzoba inkinga nayona leyo funa sikhiphe umuntu sifake i-South African siyoyiqeda lento ye-peaceful march besisenza nje kodwa khona kukhona la sizoya khona ngiyabonga asibonge mphakathi kodwa bengingathanda mina ukuthi masikhuluma